Okay. Ihlehla kanjani ingelosi yakho kuwe? Ingelosi ke i-guardian angel yakho. Umoya loyo that is assigned to you mawufika kulo mhlaba. Inhloso ke yalo moya ukuthi uhambe nawe, ube nawe futhi through thick and thin. Kusukela ekuzaleni kwakho uze uyoshona unawe lo moya. I-guardian angel ke ingelosi yakho ilo moya lo. Let's say mhlambe uma wakho uyakushaya ngendlela akushaya ngayo uma wakho uyibone ngathi ayikho fair. Mhlambe ugcine sewumphendula kabi noma sewumthuka. Uzothi mase uwedwa ube nakho kuyisola ukuthi yazi akumelanga ngabe ngikhulume kanje ya umama ngoba deep down ube ngahlosanga okubi ngiyingane yakhe. Ube ngicorrecta nje kuthini mhlambe ngikhule ngenhlonipho futhi ngibe ingane ehloniphayo. Ilowo moya ke usuke ufikile wena ukubonisa lokho ukuthi akukho that bad ngendlela wena ade ucabanga ngayo, right? Uphinde futhi mhlambe uyafika mhlambe usemjaveni noma mhlambe kade unabangani bakho nijabulisa ufika upake imoto ekhaya bese uyahlala uyazilalela bese mhlambe kufona umngane wakhe ethi ndoda usendlini uthi wena yangisendlini ethi hayi yazi ukuthini woza ngala kumnandi ngala mhlambe kunabantu esihleni nabo kumnandi bese ithi ingelosi yakho no ungahambi sekulate manje lala bese nangampela uyalala, right? Mase uthi uyavuka ekseni bese uyezwa ukuthi lapho kade ubizelwa khona wena usale kwaba nempi kwaze kwashona noma kwaze kuba khona ushonayo. Ingelosi yakho ke lapho iyajabula ngoba uyilalelile waphinde wafikeleka ngoba ilokho vele ekhonela khona. Bese khambe kube nalowo moya loyo noma naleyo mcabango ezokufikela lapho ingelosi yakho ezokuthi ungakwenzi okuthize wena mhlambe ukwenze. Iphinde futhi ingelosi yakho ithi ungakwenzi okuthize wena mhlambe ukwenze. Ilapho ke olimala khona. Ake ngithi mhlambe ke njengoba lo mngani wakho lo ekufunelile wahamba wena waya kuwe kade mhlambe ishila ingelosi yakho ukuthi ungahambi sekulate wena bathi hayi ngoba vele kuseduze umngani wami angizosheshe ngibuye ngizohamba. Ufike mhlambe lapha nawe ufike ulimale ube nenkinga, right? Ulimale ube nenkinga. Mase ubuyile sowuwedwa la so uyayisola ingelosi yakho izosondela kuwena bese uba nakho lokho kuyisola ukuthi mhlambe ukhale ukuthi ish yazi ngenze imistake makuthiwa angihambanga ngaba kwenzeka konke lokho. Ingelosi yakho ke leyo isuke sisondele kuwe ikubonisa ukuthi uyabona ukuthi sewenzeni manje, right? So lengelosi yakho ke njengoba la emhlabeni siphila emhlabeni inyama ikhona eminye imimoya emibi esuke vele ihloso ukuthi i-trap imimoya yethu ukuze sigcine singafezekisanga ama missions noma izathu zethu silethelwe zona ukuthi sizophila emhlabeni ukuze sizifezekise, right? So njengoba lo mqondo wakho lo ukutshela ukuthi hamba ingelosi nekutshela ukuthi ungahambi isuke ihamba nalama demoni lawa noma nale moya yobumnyama esebenzela uSathane ukuthi wena ugcine ungakwenzi lokho kulungile uwenze lokho kungalunganga okuzokwenza ukuthi ugcine mhlambe ulimala ugcine mhlambe uhambe emhlabeni ungekho okutheni okwenzile okuyikhona okukuzelela emhlabeni. Let's say ke uyahamba ke uyala ubizwe khona ungalilaleli ke i-guardian angel yakho ulalele lemcabango yaleli demon leli elithi hamba nangampela uhambe. Mawuthi uyafika lapha mhlambe ufike ulimaza umuntu ulimaza umuntu alimala umuntu angithi yabona ke lapho ukuthi sewuyidalele izinkinga eziningi ezi unnecessary mhlambe ugcine uboshwa, right? And then idemon lizojabula malijabula li-celebrate liyahlehla ngoba lizojabula namanye amademon bese lo moya ohlanzekile lo uhamba nawe noma i-guardian angel yakho iyasondela kuwena ikhale kwelizokhala ngoba akusiyindlela le noma akusiyindlela le engimele ngabe izinto zenzeka ngayo empilweni yakho. So malikhala le demon ilapho i-guilty conscience engena khona uyayisola kakhulu ngokwenzile. Masiqeda ukujabula leli demon lizobuya maqeda ukuba leli demon uphinde futhi ukhohle ukuthi akuyafana vele lo muntu vele bengijwayela bekumele ngenzeni umqondo ke lo onikwa leli demon leli elikwenza ubone ngathi whatever happened be right, we were defending yourself, right?
So into engiyivezayo ke la ukuthi kumele we have to be very much aware of our thought, ngoba iwona enza ukuthi masenza izinto ezibhedayo sibe sikhuziwe kuzona, idemoni noma imicabango yethu eza namademoni noma eza nale moya yobumnyama, kube ngathi izinto esizenzayo zi-right zibe zi-wrong. Ilapho ingelosi ke uNkulunkulu asayine kuwe ehlehla khona noma ecindezelekayo khona. Lokho kwenza ukuthi mhlambe entweni eziningi ozenzayo ugcine ungasacabangi straight, nemicabango yakho kube imicabango engemihle kahle, noma mhlambe uthi you giving advices, into yakho ingenzi sense ngoba ama advices wakho, umqondo wakho sewusetshenziswa kakhulu ileli demon leli. Le ngelosi yakho le isicindezelekile, hayi ukuthi isuke ingekho kuwena, isuke ikhona ngoba yoba khona vele impilo yakho yonke uzohambe kulomhlaba ikhona. Okubalekile ukuthi uyilalele kuphela, hayi ukuthi mhlambe mawusubulala umuntu izosuka kuwena, ngeke isuke wena, uzohlezi ikhona. Inkinga ngayo ukuthi wena oyicindezelayo, ngoba mayifika kuwena ikutshelize noma ikubonisa izinto, wena uzobona ngathi angisona phela isilima, angisona isilima. Ngithi leli demon leli lenza izinto, lenza ubone ngathi manje izinto ezinhle noma izinto ezi-right for wena, wena bese ubone ngathi liyakukhipha endleleni noma liyakubhayizisa. So ilapho ke ogcina khona impilo yakho selokhu igidagida endaweni eyodwa, ingayi phambili, instead mhlambe ihlehlele emuva noma iye endaweni eyodwa, ngoba nawe imicabango yakho emihle kahle. Lapho ugcine sewudonsa futhi iqhulu labantu, noma usuke udonsa abantu abacabanga ngendlela efana neyakho, engeke nize niyisane phambili nabo, enizolokhu nikhohlisana ngezinto engayisi phambili, instead of nizolalela iy'ngelosi zenu, ngoba izona iy'ngelosi zenu ezokwazi ukuthi zinibeke la engimele nifike khona, noma zinihlanganise nabantu aba-right abazonifikisa la obekelwe noma odalelwe ukuthi ufike khona. So into ebengifuna ukuyisho leyo ukuthi asibe aware of imicabango yethu, ngoba iyona it's either iyasakha noma iyasibulala. Nkosi ngibusise.